Ukhala ngani uma ngizwe? Besicela nje usiphe indawo yokuhlala. Noma nje iy'nsukwana ngithi ukuhlala nomntanami. Nkosi yami. Njengoba kodwa nibona nje nala ekhaya, Nkosi yami. Sibaningi la ekhaya. Nale ndawo esihlala kuyona incanyana. Ngiyacela nje ngihambe ngifuna okuyitoho noma ngabe yini ngingakwazi ukuthi ngiyenze. Ngiyaxolisa bhuti wami, kodwa imisebenzi yona esingena kule khampani. Ngiyacela sisi wami, ngisho ukushanela nje phansi. Ngizokwazi Bhuti wami, njengoba ukushanela. besengishilo, sikhuluma nje ikhampani isisendalini, izothengiswa, imisebenzi yona esingenayo. Bambiza ngesibhamu. Yasibona? Ake sikhiphela mali, angizwe ngithini. Yebo. Ngiyakubuza ukuze sizwane. Ufuna lo mlisa emzini wami? Ngicela i-divorce. Angisonga. Funa divorce. Sifike kanjani lapha? Sohlangana enkantolo. Abantu abaza sifike kanjani divorce? Hayibo, ye wena, ungena kanjani lana? Ungazongibuza le nto lezo. Uphi Amanda? Mfowethu, Amanda ngadivorce naye. Pho wasenyamalala, ungazongenza isilima la wena. Ngithi uphi Amanda wena? Njengoba ngisho ngadivorce no Amanda. Wahamba le khaya, aphindanga wabuya. Nami ngimazi waphuma bheka lapha. Ngizocela sibhamu ungabe uphinde ungene emzini wami. Ungenjalo ngizokubuyisela ejele. Zama sibone. Zama sibone. Zama sibone. Futhi wena sikweleta no Amanda. Angithembi ukuthi uhafu womcebo wakho umnikile. Impela wafa umcebo wami ngamnikeza wona. Ngicabanga ukuthi njengoba egcwele amathafa nje, ubalekele wena. Angizwanga. Seside isikhathi ngahlukana naye, mfethu. Okusho ukuthi ngidlalo Amanda. Kodwa uma ukuthi angishalo, sokubulala leso. Ungene kanjani lo muntu? Ngena la, ngena la, ngena la. Lo muntu ungene kanjani? Yima, ngena la. Ngiyabuya manje. Hlala la, ngiyabuya manje. Akekho. Yebo ndodana. Baba, kuyaphileka kodwa? Hayi, kuyaphila ndodana. Baba, yazi bengisathunywe omalume la, bathe bacela ngizokulala. Ngidangabuyi nje ngingahamba. Hayi, ayikho inkinga ndodana. Ngome ngithatha ukhiye. Webafu, bafu. Yena lo Khumalo wakhona lo azatsake nje impela ngefa lokomtshali. Ingoba kwenze njani? Khona ngempela, uyazi. Man, hayi. Yena lokhu mali uvela phi, yena lokhu mali? Into engayazi uKhumalo ethini lo, ngoba ifa ley'ngane zethu lezi. Hayi suka. Hey, Lo ufuna ukutshela abantu ifa ley'ngane zethu. Uvela phi yena lokhu mali lo? Hawu, washo waqhamuka madoda. Uphi? Sanibona endlini. Yebo, sawubona ndodana. Yeah. Yebo ndodana. Angazi mina ndodana singamenzela nje nkosi yami into yokuphuza. Mana mama. Awume nje kancane ngento ephuzwayo. WeKhumalo, uyazi ukuthi lo muzi wakhe lo nzuzo uyifa lakomtshali. Uyakwazi lokho? Mina bengizobonga la indodana yenu ukuthi ingakheli umuzi. Futhi lo muzi lo ubhalwe ngegama lami. Uzobonga ngokunuka. Shit. Uma uyibona nje kumali, uyibona indoda. Ngemcaba kweminye imizi. Phendula Khumalo. Sala ndini. Hey, ngcono ngihambe. Awu kahle ndodana, kahle ndodana. Siyacela ndodana, kahle kahle la ubizwe yithini? Awubizwanga yilabo baba. Mbulazo mkhulu, siyacela usisize. Kunomsebenzi efanele siwenze la kababa kaNzuzo. Kodwa manje asikwazi ukwenza singayitholanga inamba zakhe. Besicela Mbulazi ukuthi usisize. Usiphe nje kwezinamba zakhe ukuze sizokwazi ukuqhubeka nalomsebenzi. Ngiyacela Mbulazi omkhulu. Asilutho ngaphandle kwakho. Owami kunjani? Ngiyaphila mphathi kunjani? Ngikhona. Akuna appointment namhlanje khona? Ngicela ucheck mphathi. One second. Okay. Oh, okay mphathi apparently ikhona kufone osomabhizinisi mphathi bathi they are from Pietermaritzburg bacela ukwenza appointment nawe. All right. Ibalulekile lo appointment. Kulungile. Zingane zakwethu. Njengoba bese ngishilo. La kule project sizoceba. Umcebo lo. Uyabona nje mangathiwa bafowethu siyazinikela la kule project yenzuzo Skytech. So Maritzburg neTheku sibambisane kanje. Hayi bafowethu singaya kude kakhulu kwezohwebo la eThekwini, futhi nje umhlaba wonke namaphethelo. Cha, ngifuna ukuqamba manga, ngichazekile indlela eyigama elimnandi ngayo, Nzuzo Skytech Project. Kunjalo baba. Hayi, ngichazekile, limnandi, kodwa kunento ebengicela ukuyibuza la. Yeah. Ngase kuba uhulumeni unalo nolwazi ngale project oyiqalayo? The government is aware ngayo yonke lento. Bathembisile ukuthi uma nje ifika esigabeni sesithathu bazotshala ezishisiwe izimali kule project. Magalala. Mantshenga. Indoda emadodeni. Into ozenayo inobuchule. Izosimamisa isizwe. Iphinde yolekelela abantwana bethu lapha ezikolweni. Manzakosi. Smith. SiyiMaritzburg siyayixhasa lento. Akube njalo baba, akube njalo. Lento kaMatshenga siyayixhasa ngezandla zombili. Inhle kakhulu. Ngiyabonga. Matshenga sihamba nawe. Uma nikhuluma nje shuthi sisonke kulento. Sivumelana ngoyelethu. Elethu. Well, mfoka Mantshenga, it is a fourth industrial revolution. Sesengisi technology manje. Uthi angiyithomele manje le mali le. Yabazi kontaba kayikhonto. Basazocela kubafazi babo. Hayi Smith, gada amagama akho, uyagadla uma ususho. Uyazi ugadla ngempela. Uyagadla. Uzothululeka kulo size owodwa. Ubuke njena. Uyazi ukuthi umuzi kapresident. Hayibo, imbali. Ngiyakutshela buka buka. Mshana. Helele. Hey. Uzobuka ngiphuna. Eh? Hayibo. Awususwile bonke bafuna umcebo, bonke bafuna umcebo, wozana. Usebenzile lo mfana. Sonke Nzuzo Skytech, Nzuzo Skytech, sonke siyam-attenda. Nzuzo Skytech, Nzuzo Skytech, Nzuzo Skytech, sonke siyam-attenda. Hayibo. Henbo. Nifuna nini lala manje? Iyona ndlela le yokwamukela abantu basemzini. Yona ndlela ofundiswe ngayo kini. Ubunzuzo. Henbo. Ngiyalingwa yini? Awumancane nokulingwa wena. Siyangena. Uzo ndodana yethu le. Asizofike nje wena makoti. Siyangena thina la. Fana wa. Ngiyalingwa yini? Ya. Uyabona? Ehlaba. Guys, nginendaba ezinhle for nina. Otshala izimali baseMaritzburg bonke bavumele phezulu ngoelethu ekusebenzisaneni nathi kwinzuzo Skytech. Hawu, siyabonga mphathi. Ngasho nje ngithi iKZN yonke namaphethelo alo kuzoqala kubonakala into entsha ezobe iqale kithi kuleli business lethu, inzuzo Skytech, la khona kuzobe kusebenza ubuchwepheshe obesimanga besimanje manje, into engakaze yabonakala ye technology, inkahla nkahla yento. So ke nje bafowethu, ngisho nje ngithi ake sishelene izandla ngalokho. So nje kodwa ke angazi noma nganikeza yini ithuba mhlawumbe nithi ukuphawula maqondana nalolu daba. Siyabonga kakhulu Mr Mtshali ngezindaba ezimnandi kanje. Futhi siyathembisa ngeke sidisappoint kuleli thuba leli, sosebenza ngokusikhandla. Thank you so much, Mr Nzama. Ngiyabonga kakhulu. Ey, zimnandi mphathi indaba, ziyachulumancisa. Koko nje ingathi kusazothanda ubanzinyana. Kuba kaloku xa sikhumbula sonke uMrs Mtshali bengumgogodla kule khampani. Iqiniso lelo. U-Amanda bezinikela kakhulu emsebenzini wakhe. Ngaphandle kwakhe umsebenzi omile. Ngiyacabanga ukuthi nawe Mr Mtshali uyakubona lokho ukuthi akuyeki phambili ngaphandle ka-Amanda. Oh, okay. Brenda, Yebo mphathi. Ah, ngithi umngani noAmanda. Yes, kunjalo sir. Okay. Ngizocela abanye bakhululeke. uBrenda angilinde khona la. Yebo sir. Ah, Brenda. Yebo mphathi. Konje wathe uyakwazi ukuthi uyakwazi lahle khona Amanda. Yebo mphathi. Ngoba mina wanginqabela ukuthi angikhombise kubo la ehlala khona. Cause wathe nje akusahlali umuntu, wachaza nje. No, wayiqinisile yena mphathi. Kodwa njengamanje ngizwa kuthiwa kuhlala umfowabo elokishini. Manake kukude kangakanani? Ungangisa khona? Ubufuna ukuya nini manje? Yeah. Singahamba namanje. Oh, no, ayikho inkinga, singahamba. Iwena lingaka. Hayi lana, hayi soba mfunda la kuphela. Mayona. Hayi kathini. Brenda, ngizocela ungena la endlini. All right. Khona okuncane nje ngifuna ukuthatha. No, Bese siyahamba. ayikho inkinga. Ayikho inkinga mphathi. Okay, thank you. Nkosi yami. Kwenze njani? Inzuzo akasalibambi ngani ucingo? Sikhomba ngophakathi. Ah, sikhomba ngophakathi. Cheers. Malume, kanti labantu abayikhulu baphuza bona amanzi kanje. Ungababona beziqumama behamba ngemoto eziphambili. Ay, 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 ay. Abayiphuzayo. Ihahadolo. Hawu madoda. Hayi, hayi. Yazi khona elinye igama lebesingangeni kulona. Asambe sobona. Asambe sobona lapha. Asambe sobona laphana. Sinikele khona. Lezi mhlawumbe kunomcebo. Mhlawumbe. Ungasho uphinde lo. Phela isigwili lo mfana lo. Uyabona lo mfana lo njengoba nomuzi omngaka nje. Shuthi uyiphethe. Angasho kunemali ngempela. Angabe unamathenda. Hey, kunesenteni. Lawa amamiliyoni futhi bonke uzohlala kuwo. Yabona lo mfana sobayigwile thina. Phela lento le eyethu thina bomtshana. Ihambe ngempela. Akhulela. Hayi. Hayi, sobona. Bafa, hey lesi siyangifanela mani yazi. Ungathi yakhelwa kumina. Hayi ikufanele impela le. Uyazi ngathi uDonald Trump eyoshada wena. Akusho wena. hey. Kodwa uyabona ke mina le. Kodwa mina ngithanda le. Uyabona le? Ayi ngathi nguphuthini mfana. Angiyakutshela. Hayi, Yakufanele impela, yakufanele impela. Hayi. Hayi yazi hayi. Nifuna la. Ndodana usufikile. Khona kuza. Hawu Mesudi yami. Mshana wami. Mshana kunuka. Mshana kunuka. Khulunywa kanjalo nabantu abadala. Kuthiwa hlonipha umalume wakho noyihlo ukuze insuku zakho zande ezweni. Mshana kunuka. Ngangivumele nana. Kodwa ngifuna ukunibona. Kodwa mshana. Ngaze ngajabula usufikile ekhaya. Hey, bese ngivelelwe yila mabhubesi. Hey wasiza wafika makoti. Phela umshana ufike sevutha phela. Kanti thina siza ngodaba esemqolo. Ma. Kuzana la. Bafuna ndaba la. Lalela ke. Mana wena. Ngikhuluma nawe. Ma. Ngithe bafuna labantu la. Uyazi ukuthi bathini? Bathi sekuyisikhathi sokuthi kufanele uyokwenza umsebenzi kababa wakho le emakhaya. Zwanga. Kusho njalo. Lalelani la nina. Le nto ngifuna nizoyisho la ngifuna ingene emakhandeni. Umtshali engikhuluma naye. Yezwa kahle? Mina umtshali. Angizoya la nisho khona. Umsebenzi kababa nginelungelo lokwenza la emzini wami. Angizoya lapho. Kodwa mshana uyadinga ikhaya elikhulu le emakhaya. Qinisile kumele. Lapho angiyi. Angiphumele. Usuyagula yena ekhanda. Awu, angikwazi ukuthi. Hayi angikwazi. Igazi lethu. Nangenenze le nto. Igazi lethu. Hambanda. Ufuna ubona emzini wami. Ngenze njani? Ngibiza ama-security. Anikhiphe la. Ncane ngempela. Ncane ngempela. Sukani. Sukani, hambani. Ufuna ukunibona. Kahle phela Nzuzo. Kahle ukuthini? Hambani. Sukani la, sukani. Hey. Isematshalini la. Hey, lalela la. Isematshalini Ya, nje. isematshalini but nina ngidingi la. Ngempela. Ngikhisa umoya. Sukani, hambani, hambani. Ube phinde ube mfowethu wena. Nifunani la? Uba akona ukukhombisa indlela la. Nasenje ngidlala nina. Sukani. Nangohloko kwezinto emakhaya. Yabona? Hey, Brenda mfowethu. Ngithi labantu laba. Eish. Ncasi. Ncasi. Empeleni inkinga zomndeni nje. Ngizoyilungisa yonke lento. Ayikho inkinga mphathi. Asante. Yazi skip sewenzi. Yebo madam. Hey, Yebo madam. Ubani futhi? Encane nje. Uzosimisa sibe sihambela. Nibukeka nidangele nje. Kanti futhi ngibonile niphuma kaMtshali ngathi anikho right. Kwenzenjani? Kwamshana lapha. Fusak. Nana phana. Bala fusak. Nana phana. Nanti kwazi zangu tsaba fusak. Mada fusak le. Mada, mada okay. Fusak. Shit. Wena kanjani? Uzokazama ushansi la. Uzokazama ushansi. Hey hey hey. Ngizombulala mina naso. Jwala kabi nina. Mshana wena masiba lo. Nina ngizombulala. Ukanyakaza, ngifuna umuntu ozonyakaza. Bhekani phansi, fusak. Ikhona ke la kuboka amandla la. Oh, khona khona. Yes, ngapaka la. Oh, okay. Hey, Brenda ngazi ngikubonga ngani mfowethu. Ngiselwa ngiswele nje amazwi okubonga. Inkulu lento ongenzela yona. Sanibona, igama lami nguSiphunga. Yebo sawubona. Ubhuti wale ekhaya, nginganisiza ngani? Ngihamba noBrenda la. Sisebenza sonke kanye noAmanda. Sithi ake size nje la ekhaya mfowethu sizobheka kahle kahle sidinga uAmanda. Sesiside isikhathi singamboni emsebenzini. Manda. Amanda. Hayibo, Amanda. Amanda wanjena. Amanda wenzalani? Siqonga. Amanda ukhulelwe. Amanda ukhulelwe. Angazi mina mfowethu. Bengibuye ngibona. Amanda, ukhulelwe. Esikhulu kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi mfowethu nami sibonele. Kuzomela uAmanda ngimthathe ngihambe naye. Ngikwazi ukuthi ngimnakekele. Azakwazi ukuthi adede umntwana. Endoda. Okokuqala mina ngibuye ejele. Ngezwe ngamayempunyempu ukuthi udadewethu useganile. Ngaphinde ngezwe ngamayempunyempu ukuthi udadewethu sekuphinde wamdivorce. Ngokunjalo nginemvume yokuthi udadewethu ngingamdedeli. Mfowethu. Cha sibone isimo sakho ukuthi sinjani. Ngiyazi ukuthi nawe uthanda ukumbona njena. Ngingakwazi mina ukumnakekela. Azabe right. Ngiyakuthembisa ngiyacela ukuthi ungithembe. Indlalifa yami la ikhulelwe la. Ngicela ungidedele ngimnakekele uAmanda. Ngiyakucela mfowethu, ngiyakucela. Lalela mfowethu. Ngiyakuthembisa ngizomphatha kahle. Ukuze ngiwethembe. Leli themba engilibona kusisi wami alibuyayo njengamanje. Ngiyambona ukuthi ukhona ukuqhakaza uma kufika kuwena. Ngisacela umphathe kahle. Ngiyakuthembisa mfowethu ngizomphatha kahle. Ngicela ngaso sonke isikhathi umbheke. Ngiyakuthembisa. Ngithembisa ngizomphatha kahle. Amanda. Mngana, mngana, ngicela sami semotweni angithanda ukubona nje. Ngicela sami. Lungile, ngicela mfethu. Ngizocela ubambe nansi imadlana kanye nekhadi lami likhona la. Inamba zami zonke uzozithola la. Ngiyacela. Lalela ke ndoda. Weekend by weekend. Ngizozombheka uAmanda. Uyezwa? Ngiyezwakala mfethu. Ucingo lakho lihlale livuliwe. Ah, ngizokwenza njalo ngiyakuthembisa. Isimo sika Amanda sibe ngcono. Kuzoba njalo noma kanjani. Wahlulwa yilokho. Ngiyabonga. Nzuzo mntanami. Hey ma, Ngathi umakoti nje lona. ubona nje. Yini ndaba benje umakoti? Bona Amanda, uzithwele ma. kwenze njani? Uzithwele Amanda. Kodwa nkosi yami mntanami. Hawu, Okay, lo engihamba nayo uCharlie lo. Charlie. Charlie. Yeah. Kunjani? NgumakaNzuzo mina. Oh, awu ngiyajabula. Ngiyajabula ukuhlangana Yeah. nawe. Awu wake wamsiza umntana wami. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga, ngiyabonga Charlie. Ngiyabonga mina. Charlie. Kusuka namhlanje ngifuna wazi ukuthi usumfowethu. Ngiyezwakala? Feel at home. Kukini la. Uyangizwa? Ngibonga kakhulu. Konke okudingayo wazi ukuthi ngikhona. Ngiyabonga umuntu omdala. Kulungile, ma. Sacela uthathe uCharlie umkhombise room azophumula kulona. Safuna ukuyosiza uAmanda athi ukuthola amanzi okugeza. Asamukhombisa. Wasangikhombisa. Sengilala nje. Ngoba yinde, ayinde. Bengiphupha yini kuze ngathi u-Amanda izolo? Amanda. Sengiyabonga baba ongenzele kona. Sengiyabonga baba ongenzele kona. Sengiyabonga baba ongenzele kona. Tshali ndodana. Aw. Ma, Hayi buya manje. Kade usebenza. Hayi ma, hawu ukuzama nje ukuthi nje kubukeke la igcekeni hey. Kuhle phela ekhaya. Hayi ngeke buya uzodla ukudla kwakho kwasekuseni sekulungile. Ah kulungile aze ne. Futhi sengizoqhubana kusasa kuseni. Yebo, kodwa ungawakhohlwa phela amathuluzi akho. Hawu, kanjani nje ma hayi. Ngeke namathi ngizodla nje mbijana. Kuzomele udle sithando sami. Umtshalo omncane angifuni ukuthi aphume la engenayo impilo. Awusho uphinde ndodana. Yabona nje umzukulu wami ngifuna afike esulekile emuhle. Kuzoba njalo impela mama. Uzule makoti. Ngifuna nje umzukulu wami afike nje esulekile. Kanti-ke khululekani. Enye into nami engakutshela yona. Khona uthando manje. Yabo le ngane le izokhula iqeqeshekile nje. Ngifuna uphume ingqwele lapho. Izoba ingqwele nje sofundiswa mina ngizoyitrain ibe yona yonke into. Kube mnandi nje. Akona mabona omunye umfana uzophuma la uthula ububi uzokubona. Hayibo, wazi ngani kube intombazane noma umfana? Makoti. Bengithi awusakwazi ukukhuluma. Kwakwenze njani mntanami? Emva kokuba ngidivorce uNzuzo, ngathola ukuthi ngikhulelwe. Ngapha nosibhamu ngifuna ngifile. Ngabona kungcono ukuthi ngibuyele ekhaya ngiyoyibulalela khona. Ngathi uma ngifika khona ngafica umfowethu. Wangitshela ukuthi ubeboshiwe for iminyaka. Ngathi sengihleli usuku olulodwa ngahanjelwa ingqondo, ngangazi ukuthi kwenzakalani. Ngayikhohlwa mina ukuthi ngubani. Ama, Ama, Amanda, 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 Amanda. Zuzu. Amanda. Uba wena. Oh. Imini bhuti wakho. Imini isiqu. Woza mntakama, woza mntakama. Sibhamu. Zuzu. Khuluma nami. Khuluma nami mntakama. Yini? Sibhamu. Yini usibhamu wenzani? Kwenze njani mntakama? Shh, thola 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 thola. Ayi thina songena endlini manje. Angithi futhi ungakhathazwa yilutho wena ngithi. Tshela kubhuti wakho ukuthi kwenze njani. Kubhuti wakho omdala ngicela ungithembe. Kwenze njani? Sibhamu. Wenzeni? Wenze njani? Lalela-ke. Ungalokhu kusabana nosibhamu ngoba ngiyabona ukuthi inkinga ke nabo usibhamu. Sami. Yabona usikhotheni nosibhamu. Ngizomshaya athi akuvula ukuthi mina kanje mkarati. Shaya mina kujiya. Faka unyawo losibhamu wakho ayoshona le. Ayithona uzofika uphuze itiye lakho nobhuti wakho. Ungasokulukulu ukukhala wena yeso. Asalukazi mntakama. Maye. Ungazudla lo sikhothi labo usana. Sithando sami. Uhlezi umoya manje. Ngifuna ukwazi ukuthi mina sengikhona. Ngizoba nawe ngikunakekele. Ngininakekele nomtshalo omncane. Nizoba right. Ususekhaya manje. Ngithembise. Kodwa makoti, usholo ukuthi yonke le mali owinayo yayisiphelele njengoba wawukulesa simo nje. Ngakhohlwa nokuthi nginemali ma. USibhamu wayengithreatenisha ngenxa yokuthi waboshwa eboshelwa mina. Amanda. Kanti akusikho ukuthi wena ubuthandana noSibhamu. Bengathandani mina noSibhamu. Ngithanda wena Nzuzo. Ngisathanda isinto sixabana manje Amanda. Kwazise ingane yethu isiseduzane. Kodwa ngizocela ungiphe isikhathi. Uzosenzakalele. Ngiyabonga. Two love birds. Lazi bayafanelana nkosi yami obhakithi. Oh. Wendoda, uphethe imqhiliba yakho la makhehlakho omabili. Ngicela unginike i-7 million. Uma ngenjalo ngiyabulala amakhehlakho wena namhlanje. Uthini? Ha, angijwayele le nto yazo. Uyabona izuzu? Uyakujwayela, ujwayela impela. Nangithi ngithini? Nangithi ngithini? Uyakujwayela izuzu. Uthi le makhehle mangawabulala akanandaba nawe naye. Nina nobabili. Kusukela namhlanje. Makhehle nizosenzela mina. Nobabili siyezwana? Yes, baba. Suma. Aqaqeni. Hawu, kodwa nawe boss. Wawusifunani lesi sifebe? Isifebe le ntombazana le. Uthini? Ngeke into uzodila naye lona. Ngeke ingashaya uzodila naye. Wena Amanda wena saplana nawe la uyangikhrosa. Sibhamu ziningi into omcohlwa namphansi, hlwa nomndeni wamphansi. Ufuna ukuthini ngempela kumina? Ufuna ukuthini ngempela kumina? Sibhamu cela yeke lento oyenzayo. Yini lo yenzayo Sibhamu? Mfowethu ngiyacela. Hlala phansi wena. Ngiyongeke. Hlala phansi wena. Ngicela uhlale nomndeni wami phansi. Ngiyakuthembisa ngizoku-edela imali oyifunayo. Ngiyacela. Eh wena hlala phansi. Wena mntwana uzama ukwenzani? Hlala phansi. Lalela gogo, lalela la. Ngisho ngawu-eda imali. Kodwa ngizohamba naye. Mfowethu kanjani? Ngizohamba naye. Ngithi ngizohamba naye. Ngizohamba. Sibhamu ngikhulelwe. Akuzwanga? Ngikhulelwe Sibhamu. Lalela la. Bazongidakela la ukuthi lalela lana wena. Afethu. Samba labo labantu. Samba labo labantu. Sukuma. Sukuma. Bantabami. Awukutansuzo makoti nomzukulu esiswini. Awungumzukulu wami. Bafo. Usaphila? Fonela ambulance. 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 Fonela ambulance. Sanibona ma. Yebo sanibona ndodana. Ninjani ma? Umseshi unxasana lona ma. Oh ma, umseshi uduma lo. Baba sacela ukuthi singakwazi ukungena. Yebo ngenani. Uma ngabe uyani lade fone ngabo 4. Yebo yimina ndodana. Uma konje uthe uma bani? Ngumesisi Mtshali ndodana. Ndodana, kungene usibhamu la. Bashaya uNzuzo ebusweni ngesibhamu. Base bethatha uAmanda, bamthatha naye uNzuzo. Baphume nabo. Asibazi ukuthi babashonisephi. Mama kukhona enikutholayo. Sicela nisazise. Sokwenze njalo bantu bomthetho. Nathi sizobe sibhizi nje sifuna until makhona esikutholayo sinazise nathi. Konje basiphuma la manje. Njengomndeni. Asiyi kuyolala siyobafuna ma. Sisacela indlela ma. Ayikulungile. Vulani, vulani, vulani. Vulani bo! Vulani! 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 Vulani makoti! Sebambulani umalume kaNzuzo! Vulani no! Yimina baba mncane kaNzuzo! Safuna futhi kuwena. Mina ngakushaya likhehla leli cela uvulele. Livulele ma. La la khehla. La la. Uzofunani manje? Yabona? Hey umancane bebe. Makoti ngicela ngiqashise. Sebambulele umalume kaNzuzo. Ngicela ngiqashise. UNzuzo, uNzuzo mntana wami. Usibhamu uzosibulala sonke lana. Uzosibulala sonke. Umuntu mdala. Makoti, bizana amaphoyisa mina. Bafonele ngizowatshela ukuthi mina bakuphi laba. Bakuphi? At number 1 building. Charlie, Charlie, Charlie buya. Fuseka wena, fuseka, fuseka. Izandla wena. Izandla phezulu wena. Yona xoxa la kumnandi. Eh? Wona ngikuxoxa nani ke? Uphi Nzuzo? Ngimazi Nzuzo. Lapha. Wewe sikhotheni. Uphi Nzuzo? Uphi Nzuzo? Sakutshengisa, sakutshengisa. Sithando sami. Sithando sami. Sophuma la yezwa. Wela. Aqala. Siyabona funa phansi la. Awubhemkwazi. Yebo ngiyakubheka. Le. La yetha la. Sambeni. Nzuzo, sambeni, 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 sambeni. Baba, baphethe, baphethe. Kula manje, kula manje. Awukhona lana kumcebo, thola inzuzo kumcebo, thola amandla kumcebo, thola isibhamu kumcebo. Awukumcebo, awuthola usiphana kumcebo. Awukumcebo, uthole nokhudi kumcebo. Yeah, i-Roman Studios. Yabo, into nje isuke seyikhuluma nje baba. But-ke ngithe no, ngiyokusho ukuthi ngiyabona ekhaya. Awu ngiyabonga kakhulu bomakhelwane. Hawu hey niyabona ungenayo umakhelwane. Awazi lutho. Hayi hayi hayi. Abakasathandi. Abasabi ngisho abantu. Hey, angiyazi lento. Hayibo. Ayikho into angayithathanga. Hey bafana, Kodwa mina ngivuma ukuthi- kade busy, kade yabo usasho namanje. uRonaldo futhi umshanami. Uye hey. Amanda, u-right sis? Ngizoba right. Ngicela ukukusulela izitshalo. Makoti, sifundile emaphutheni wethu. Sicela usixolele kukho konke esekwenzakele. Siphinde sibonge futhi nokusikhulisela indodana yethu uNzuzo. Usekhule kakhulu, usefana nse nobaba wakhe, ngisho ehamba uwubaba wakhe. Siyabonga makoti. Nkosi yami. Hayibo, Pendi kwenza njani? Hayi ngeke mange ngikwazi. Kwenzakala? Hayibo, hayibo, amanzi, amanzi. Hawu Nkosi yami. Hawu, Ngiyacela bantu ungibambele yena kancane. Nkosi yami. Bo baba, ngiyacela Nkosi yami nithi ukuphuma kancane kunakele nje ngamanje. Ngiyacela sekunakele. Hayi ngeke man nami kufanele Hayi ngiphume. Nsuku uzophuma. Hayi, ngeke. Uyindoda Nsuku uzophuma. Hamba, hamba Nsuku hamba. Hamba, hamba. Ngibekela. Ayi kanyasha. Phuma kanyasha. Hamba. Hawu. Sadingakali lapha. Nzuzo ndodana. Sukhulile manje, suyindoda. Njengamanje njengoba usunomntwana nje, khombisa wena usukhulile manje, awusesiyona ingane. Siyabonga kona konke okwenzayo nangokubuya uze ekhaya uzokwenza umsebenzi kayihlo. Lokho khombisa usukhulile, uyindoda. Njengoba usunengane nje, azi konke sekuphelele ngawe usuyumnumzane. Siyabonga thina la ekhaya ngesinzo zakho. Awumncane ngiyabonga kakhulu. Lamazwi onginikeza wona makhulu kakhulu kumina. Futhi bengiwalindele ngiyabonga. Siyabonga kakhulu nathi. Mtshali, Hlabangane, Mantshinga. Kwande la uthathe khona. Zingane zakwethu. Njengoba nganithembisayo ngalolu suku olukhulu. Selize lafika. Baba Mangethe. Magalela. Selize lafika mfowethu lolu suku. Lana sizo introduce ngokusemthethweni inzuzo Skytech. Okubuchwepheshe nobuchule beteknoloji besimanje manje. Izwe lonke bafowethu lisovuma ukuthi sikhona. Maritzburg iTheku phambili. Phambili. Njengamanje ke bafowethu ngizothetela ke okaNozulu. uMantshinga unkosikazi wami. Kubuyena uzosithatha through. Asibonise ukuthi masikhuluma ngenzuzo Skytech sikhuluma ngani. Over to you my wife. Yinwami. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngizothanda uku-introducela our new technology system. Njengoba nazi ukuthi emhlabeni wonke jikelele i-technology ishintsha usuku nosuku. So nathi-ke asifunanga ukusalela emumva. Nazi ukuthi ngeke size sibe khona isidingo sokusebenzisa ama-TV projectors, ama-cellphones nama-computers. Le project iyona ezowenza iy'mpilo zethu zibe very very much easier. Njengoba nazi ukuthi emhlabeni wonke jikelele i-technology ihamba phambili. So nathi as ama-South Africans sifuna ukwenza ushintsho. So ngizo-introduce our new technology system yakaNzuzo Skytech. Ngempela ngempela la.